Siyabingelela bazalwane nonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Inkosi yamakhosi yafa yavuka ephila kuze bephakade. Amen. Nesilindele ukuthi buye masinyane uzolanda ibandla elingcwele gelekeqe. Hallelujah. Sibhizi ngokuyihlambulula ke manje siyayifuna inkosi njengokusho kwethu sifuna umbuso wayo. Umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe ubaba uNkulunkulu. Senza lokho ke njengamanje imihla ngemihla. Siyabonga kakhulu, sibonga kini nonke bazalwane ukubambisana nangemkhuleko, siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Sithembisile ukuthi ke sizoqhubeka nendaba kaIsrayeli, siuchaze ukuthi ungubani uIsrayeli. Hallelujah. Siyaphinda ke siyabuya nodadewethu. Siyaxolisa ke kwi audio le noma kwi video le esibuya kuyona. Asibangesashe inombolo sisi abazokudinga mhlawumbe ukubuza salususho abakudingayo siyabonga uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiphinde ukunibingelela okwesibili egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Nginguthandazile wakamwelasi ke ongabonanga kwi video yokuqala. Inamba engitholakala kuzona u0833 28 92 ngiyatholakala ku WhatsApp, ngiyafoneleka futhi. Amen. Ithi 0833 28 92. Siyabonga kakhulu ke dadewethu. Asivele nje bazalwane singene odabeni. Kule video sifisa ukuthi sichaze indaba ye-identity kaIsrael. Noma ake sithi sichaze i-identity yomuntu omnyama. Ukuthi umuntu omnyama ungubani. Kunesikhalo esikhulu ngomuntu omnyama, not eSouth Africa kuphela la sikhona, but eAfrika emhlabeni wonke. Ma ungumuntu omnyama kunesikhalo esikhona. Lento ke ephoqelela ukuthi umuntu azifune ukuthi kahle hle ngingubani mina. Sizodedela udadewethu ke kunezinto ke inkosi emambulele zona azozisho la kithi sonke egameni lika Jesu. Ningathuki ke bazalwane, sisobabili kule message. Uzokhuluma udadewethu mhlambe ke nami bese kuba khona ngigcizelelayo ngoba simunye ngizobe ngamphazamisi. Over to you guys. Hallelujah. uJesu Kristu inkosi ke bazalwane. Njengoba besikade sithembisile ukuthi sifisa ukumchaza ukuthi ungubani uIsrael. Njengoba besishilo ukuthi uIsrael uhlukene kabili, kukhona uIsrael wenyama bese kuba khona uIsrael kamoya. Ngifisa ukuzogcizelela ke ukuchaza uIsrael wenyama. Hallelujah. uIsrael ke uNkulunkulu akhuluma ngaye la, uIsrael lo oseBhayibhelini, osezwini likaNkulunkulu. Hayi lo okubizwa kuthiwa kunendawo ebizwa ngokuthi uIsrael somewhere, akhulunywa ke ngalo. Kunezwe la kwaIsrael lapha phesheya ePalestine. Hallelujah. Kuthiwa uIsrael. Asikhulumi ke ngelelo zweke. Sikhuluma ngoIsrael osezwini likaNkulunkulu oseBhayibhelini, uIsrael wesivumelwane sikaNkulunkulu nokhokho wethu Abraham. Yilowo Israeli ke sikhuluma ngaye ukuthi inkosi uJesu Kristu yaseNazaretha uthi awuphendukele kubaba uNkulunkulu embusweni kababa osezulwini. Haleluya. Kafushane nje sisho ukuthi makhuluya ngoIsrael, isizwe sakwaIsrael lapha phesheya kwelwandle ePalestine. uIsrael oyifake. Haleluya. Akuyena lo oseBhayibhelini. Akuyena lo inkosi ekhuluma ngaye. So qhubeka. Yes. Akuyena lo inkosi ekhuluma ngaye, akuyena uIsrael lo wegazi. Ngisho njalo. Wenyama. Bloodline. We-DNA. Yes, akuyena loyo. uNkulunkulu ukhuluma ngalowo ke bazalwane. uIsrael wegazi. Yes, uIsrael wegazi. Yes. So ke bazalwane, uIsrael ke kukhulunywa ngoIsrael inzalo kakhokho wethu Abraham. uIsrael wesivumelwane sikaNkulunkulu nokhokho uAbraham. Kukhulunywa ngoIsrael omnyama. Haleluya. Iyini iidentity yomuntu omnyama?
umuntu omnyama ungubani? Ungu-Israyeli. Lo oseBhayibhelini. Yes, umuntu omnyama, umuntu onsundu, ungu-Israyeli oseBhayibhelini. Makukhulunywa ngeBhayibheli, kukhulunywa ngabantu baka-Israyeli, kukhulunywa ngabantu abamnyama. Hallelujah. Okay. Yes. Okay, u-Israyeli wesivumelwano sika uNkulunkulu nokhokho wethu Abraham, u-Israyeli omnyama. Ngisho u-Israyeli lo onsundu. Uma umnyama nje bazalwane, uma umnyama nje uwumuntu omnyama, yazi ukuthi uyindle nsundu, yazi ukuthi usesizukulwaneni sika Abrahama wena. Zazi nje ukuthi usesizukulwaneni sika Abrahama. So usikhuluma ngo-Israyeli ke bazalwane owachithekela ezizweni zonke ngenxa yokuhlubuka kuNkulunkulu wethu ophilayo. Okay. Ngisacela ukucacisela futhi bazalwane kancane. Uma ufunda lapha na kuGenesis mabusise indaba ka Noah. uNoah wazi lamadodana amangaki? Amathathu. Yes. Ubani? Amagama usungakhohliwe. uHamu, uJafet noShem. Oh yes. All right. Ukhona abantu abamnyama abavela esizukulwaneni sikaHamu. Then ulokhuzana uAbrahama uvela ezulwini sikabani? SikaShem. Okay. Then lapha ezulwini sikaShem uAbrahama avela khona. Ilana ke okuvela khona uIsrayeli. Abantu abamnyama. Labantu abamnyama esikhuluma ngabo abantu abavela esizukulwaneni sikaShem owakhiqiza owazala esizukulwaneni esilandelayo kwavela uAbraham, kwavela uJakobe lo kuthiwa uIsrael. Labantu abamnyama esokhuluma ngabo ke yilaba abakuleyo bloodline. Hallelujah. Hayi laba abakwi bloodline kaHamu. Then uma ngaba abantu nabakwaIsrael beyongena eGibhithe, uyakhumbula? Yebo baba. Belandelwa bani? uJoseph. Kwakungabantu abamnyama abakwaIsrael beyohlangana nabanye abantu abamnyama eGibhithe. Labantu ababeyohlangana nabo baseGibhithe kwakuyinzalo kaHamu ke leyo. Okay. Kanti laba bakaIsrael bemnyama inzalo kaAbrahama laphana ngaphansi kaShem. Ngiyabonga. Hallelujah. Ayisiyabonga baba ukusichazela ukuletha incazelo. So sikhuluma ke ngalo Israyeli. Into eyenza ukuthi ke lo Israyeli achithekele ezizweni zonke, agcine sengasazazi ukuthi ungu-Israyeli, ingenxa yokuthi wahlubuka kuNkulunkulu wakhe, okunguNkulunkulu wakhokho wethu uAbraham. So bahlubuka ke bazalwane, bahlubuka kuNkulunkulu ophilayo, bahamba bawuncetheza kuNkulunkulu bezizwe base behlelwa ngisiqalekiso leso khulunywa ngaso lapha kuDeuteronomy 28. Isiqalekiso from verse 15. From verse 15. Lapho kuIsrayeli waseba yisigqila sezinye izizwe ngenxa yokungalaleli uNkulunkulu wakhe ophilayo. Njengoba kumuntu omnyama ehlezi ecindezelwa nje nakuphi, mawunebala lomnyama nje uyacindezelwa, uyisisebenzi. Kanti sasingadalelwanga ukuba izisebenzi, sasidalelwa ukuba ama-leaders thina abantu abamnyama. Kodwa thina sesiyingcelebane. Ukugcizelela nje bazalwane siswami. Zinikeza ithuba usebenzisa ihumusho ama-versions eBhayibheli ahlukene. Ufunda uDeuteronomy chapter 28 from verse 15. U-analyze ama-version ahlukene. Bese uchecka izizwe zomhlaba ukuthi bapha abantu okufanayo nabo lento ekhulunywa lapho yeqalekiso abantu abamnyama. Yes, bazalwane. Ingakho kunesikhali singaka ke abantu abamnyama. Ingoba sashiya uNkulunkulu wethu ukwehlela isiqalekiso phezu kwethu. Ayikho into esoyenza siphumelele. Njengamanje abantu bacoloniziwe emhlabeni. I-system of education, secular education, academic education, icolonize abantu bayaqhama nabamhlophe. Thina nje abantu abamnyama sicoloniziwe through i-system of education. Ingakho ke uNkulunkulu nje manje ezosambulela i-identity yethu so that masiphenduka sizazi ukuthi singobani in reality, genuinely. Sazi ukuthi kahle kahle thina asibona abalombuso. Asibona bathi abalumbuso lelizwe. Asibona abalumbuso. Akufanele sifunde imfundo yalelizwe ngoba imfundo yalelizwe isekelwe kuNkulunkulu waneThixo. Yikho ke sihlupheka kangaka esabantu abamnyama. Abantu abamhlophe
niyafunda nime ne-qualification elinganayo efanayo qualification nisebenze office elodwa kodwa yena uyaphumelela kunawe. It's because into yakhe noNkulunkulu bakhe wena you under case thina sophumelela izinto ihambe kahle kuphela uma siphenduka singabantu abamnyama sibuyela kuNkulunkulu wethu ophilayo. Yes, Ilokho sisazokushokelana. Yingakho ke inkosi yethu ithi asibuyele embusweni kaBaba uNkulunkulu sishiye ukuncethezela izizwe oNkulunkulu angayena uNkulunkulu wethu, sishiye ukusebenzela ubumnyama, ukusebenzela umbuso kaSathane. Owethu umbuso sizowusebenzela nini? Yingakho uNkulunkulu ke inkosi ke ikhiphe isimemezelo sokuthi wonke uIsrael oseduze nokude, umuntu omnyama nje noma wakuphi bazalwane, ungakhethi ukuthi umXhosa, umZulu noma uMpedi, umuntu omnyama nje zazi ukuthi uyinzalo kaAbrahama, ungu-Israel woqobo. Amen. Lo sebhayibhelini natural wenyama bloodline Israel. Yes. So ke bazalwane ke ngiyancenga ukuthi asibuyeleni embusweni wethu siyosebenzela umbuso kaBaba uNkulunkulu. Yingakho ethi asiphenduke, uthi asiphenduke sishiye umbuso wobumnyama nobugqila esiyibo sibuyele embusweni kaBaba. Hallelujah. This message ke bazalwane specifically iqondene nomuntu omnyama. Hallelujah. Okude noseduze. In this case uIsrael okude abantu abamnyama abangakasindiswa. Hallelujah. Bese kuthi uIsrael oseduze abantu abamnyama abasindisiwe kodwa abacolonizwe isystem yalelizwe bengu-Israyeli. Kanti kule video sibuya kuyona uIsrael oseduze sochazile sathi uIsrael oseduze wonke umuntu osindisiwe irrespective of ibala. So lapha alingeni ibala ukuthi lithini ibala lakho kodwa isilongo sindisiwe. Ngabe umChina, ngabe umJalimane, ngabe umBrazilian, ngabe umlungu, uma nje uvuma uJesu waba inkosi uIsrayeli oseduzane kuleya video. Kanti lana sichaza uIsrael bese ukuthi uIsrael okude umuntu omnyama ongasindisiwe. uIsrael oseduzane umuntu omnyama osindisiwe kodwa ongaphansi kwe-world system okumele aphendukele uNkulunkulu ophilayo. Osabhizi nemisebenzi esebenzela zakulelizwe, osabhizi nama-celebrations alelizwe, osabhizi nama-sports, osabhizi nokusebenzela uSathane, umbuso ongewona kaNkulunkulu. Inkosi ithi asibuyele ekhaya ngoba singabapriest. Kowethu umbuso singabapriest, sihambe sisebenzela imbuso kabantu, siyancetheza la sikhona. Kanti kowethu umbuso singabapriest, siyabusa abantu abakhulu. Hallelujah. Singabantu abakhulu, thina sifihlelwe leyo nto. Inkosi isambulela lokho ke bazalwane. Hallelujah. The true identity of a black person. A black person is an Israelite. Okay bazalwane. So ke ngizothanda ukuthi sivule isihlabelelo sezihlabelelo uverse 1 kuya ku5. Hallelujah. Isihlabelelo sezihlabelelo. Manake mfowethu. Right bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Chapter bani? Chapter 1 verse 1 5 kuya ku7. 5 and 7 ngisho njalo. Okay. 1 kuya ku5 no7 yeqile. Isihloko sithi umakoti ulangazelela umyeni. Isihlabelelo sezihlabelelo esingesika Solomoni. Hallelujah. Yes, nakho ke uverse 2 isihloko sithi umakoti. Hallelujah. Makangange ngokwanga komlomo wakhe ngokuba uthando lwakho lumnandi kunewayini. Amafutha akho anephunga elimnandi. Igama lakho linjengamafutha athululiweyo. Ngalokho izintombi ziyakuthanda. Ngidonse emva kwakho sigijime inkosi isingingenisile emakameleni ayo. Bese manje isihloko sithi abangani. Siyakujabula sithokoze ngawe sikhulume ngothando lwakho unewayini. Umakoti kufanele ukuba bakuthande. Verse 5. Ngimnyama kepha ngimuhle umakoti okhulumayo. Madodakazi aseJerusalema njengamatende akwaGedari njengezilenge zikaSolomoni. Test ne verse 5 angithi. Hallelujah. Yes ke uverse 5 lapha na umakoti uthi umakoti ngimnyama kepha
ngemuhle madodakazi aseJerusalem Haleluya. njengamatende akwaKedari njengezilenge zikaSolomoni. Unjani baba? Mnyama kodwa njani? Muhle. Nomakoti lona. Yes, umnyama kodwa muhle. Amen. So siqala lapho ukubona ubumnyama bazalwane. Lo makoti lo umakoti ngaba kaSolomon. Indodakazi yaseJerusalem. Haleluya. Ngezwa ke bazalwane. Makhuluma eJerusalem ukhuluma ngoIsrael. Ukhuluma ngoIsrael, ukhuluma ngomuntu omnyama, umnyama lo makoti. Ayibonge inkosi. Bese siya ku verse 7 baba ke sizwe uthini uverse 7. Verse 7. Sorry, sengifuna ngesingisi. Ngitshele wena othandwa ngumphefumulo wami ukuthi waluselaphi. Uphumuzaphi umhlambi emini. Ngokuba yini ukuba ngibe njengowesifazana odukileyo ngasemihlambini yabangane bakho na. Verse 7 lo. Haleluya. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ukwalusa mina ngazi kudume umuntu omnyama noma kuthiwa ungenaphi nje umuntu omnyama uthi ngalusa mina. Ngazi ke noma nomlungu kashona ukuthi ngalusa mina. So sazi ukuthi umuntu omnyama owalusa bazalwane. Alright, angiphinde bazalwane. Ngitshele wena othandwa ngumphefumulo wami ukuthi waluselaphi. Haleluya. Umakoti lokhuluma ngithi ubuza le ndoda yakhe uthi waluselaphi. Uyabona umuntu omnyama mayikhuluma uthe mina ngize ngidlala umfana mina ngalusa mina. Ngoba lapho kwelasenzo sasiqhatha. Haleluya. Bengakafika uEdom. uEdom abamhlophe bazalwane befika nemfundo besekisa ke isiko impilo lethu lokulusa singu-Israyeli. Angithi asibandlulula sisi. Kodwa sizama ukumvula i-identity yomuntu omnyama. Ngoba sigqilazeke kangaka sihlupheke kangaka, we lost our true identity as black people. Manje siyabuyisela kwi-identity yethu. Once wazi identity yakho uzokwazi nani futhi nokuthi ungubani nokuthi wena uzokwazi i-purpose yokukhona bakho. Wazi assignment, wazi mission. Ingakho sibalekela ivangeli lika Kristu ngoba sithe labelungu kanti elethu kahle kahle bazalwane. uNkulunkulu nje ophilayo unguNkulunkulu wethu, unguNkulunkulu kaIsrael. Asichaze futhi lento ukuthi iqhamuka kanjani siqhamuka nabantu abamhlophe ivangeli. Right? Uyakhumbula uJesu uthi wakhashelwa abaJuda emkhaphela kwabezizwe. uJesu mnyama. Ukhashelwa abantu bakuba abanjani? Abamnyama. Bamkhaphela kuphi? kumaRoma. AmaRoma njani wona? Amhlophe. Right? AmaRoma iwona athathe ivangeli ngenxa ukuthi uIsrael usuhlakazekeke ezizweni zonke. Abazalwane abasindisiwe sebebulewe. Then AmaRoma ayisethatha into yobuKristu ngoba amaJuda amphika uJesu aze athi igazi lakhe alibe phezulu kwethu nabantwana bethu, kusho umuntu omnyama. So ke ivangeli laselwela kuphi ke manje? Kwabamhlophe, kwabezizwe. Then baqhathatha ke manje seqhamuka nalo thina singabantu abamnyama sesihlakazekele ke ngo-AD 70. Yabona amaRoma abantu abamhlophe bashaya iJerusalem. Isizwe sakwa-Israyeli kwahlukana kwaphela ngaso. Bachithekela bathathwa bathunjwa endaweni ezahlukene ngo-AD bani 70. Then emva lokho ke bathatha over ke manje abamhlophe ke. So ke mase liqhamuka ivangeli seqhamuka ngabo abamhlophe, thina asiyazi lento manje ngenxa ukuthi silahlekelene nayo ngoba vele obaba bethu noma okhokho bethu bamphikile uJesu baze bamkhaphela kwabamhlophe. So ke manje ingakho esethi ke uMphosoli Paul mina ngithunywa kwabezizwe abamhlophe emnyama yena. So ke mase lifika ngama missionaries ke abantu abamhlophe isikhathi esiningi Roman Catholic Church. Iyona iRoman Catholic eyaqala ukuhambisa ivangeli ngabantu abamhlophe emhlabeni wonke ngoba benezimali becebile embusweni wamaRoma. Beqhamuka nezipho ke bezopha abantu abamnyama abahluphekile abagqilaziwe. Then ke ngiyakhumbula mina ngisakhula bazalwane kuthi ubani akasabhinca isidwaba. Ubani useyagqoka, useyikholwa, usegqoka isikholwa. Yabona lento isikholwa into efike nokugqoka okuthile okungaziwa kuthiwa ubani usegqoka isikholwa akasabhinci. Seyazi lonto oyibuza gogo uyibuze abantu abadala ikhona lonto leyo. Sekungathi manje ivangeli elabelungu. Sengazathi ivangeli ke manje labelungu ke lento ifika labelungu. Sekungathi uNkulunkulu manje wabelungu. Engazathi uNkulunkulu noma uJesu Kristu wabelungu. Kanti uJesu Kristu inkosi yethu thina abantu abamnyama. Siyabonga. Haleluya.
Sicela abantu abazalwane abangabona abantu abamnyama abangaphatheki kabuhlungu. Hallelujah. Sicela ukuyibeka lona. Uma ukholwa inkosi uJesu, ivangeli lifikile nakuwe. Kodwa uma usasebenzela isystem yalelizwe, world system, phenduka. Noma umhlophe phenduka. Ukuze ube uIsrael woqobo ngokupheleleyo uJesu Kristu. Hallelujah. Okay ke bazalwane. Yes, umuntu omnyama ke kumele aphenduke. Khokho wethu Abraham, okay. So ke bazalwane, thina abantu abamnyama ke sagcina sithathe amasiko ezizwe sathi wona amasiko ethu, sakhonza onkulunkuluwana bezizwe, saphenduka izigqila. Haleluya. Kanti kahle thina singu-Israyeli lo seBhayibhelini, ukholo lungulwethu, ukukholwa uNkulunkulu kungokwethu. Kwaqala ngokhokho wethu Abraham, owakholwa uNkulunkulu mayemtshela uzoba ubaba wezizwe. Wakholwa lokho kwabalelwa ngokulunga kuye. uNkulunkulu wasemnika izizwe lezi abemthembise zona eziyithi bazalwane. Haleluya. So ke bazalwane, ngizocela ukunisharela nje ukuthi embonweni ngabona ngisanda ukusindiswa. Ngabona bazalwane ngisanda ukusindiswa nje, ngaboniswa ukhokho Abraham. Ngaboniswa ukhokho Abraham mangimbona, ngibona ubaba nje ogqoke izinde ezifika phansi, unsundu ngebala, unenwele ezimhlophe nentshebende. Yikhehla lomuntu omnyama nje bazalwane. So uNkulunkulu wangivezela kanjalo. Ngisanda ukusindiswa ngokukholwa. Ngoba okwami ukholwa ukusindiswa kwami baba, angizange mina ngishunyaleze umuntu, ngivangele umuntu. uNkulunkulu wangilungisa nje ngingedwa endlini, ngakholwa ngingedwa. Ngithe ngiqambe ngiphumela ngaphandle, ngase ngikholelwe ngingedwa. So ngakhonjisa ukhokho Abraham. Shuthi mhlawumbe wayichazwa yilokho ukuthi ngikholiwe ngenza lento yakhe yokukholwa. Yebo bazalwane. So ngakhonjiswa kukhokho Abraham, ngiyamazi ke bazalwane. Inkosi yangikhombisa ukhokho wami uAbraham. Hallelujah. Amen. So ke ngiyanicela ke sizwe simnyama, asibuyele ekhaya. Umbuso wethu udinga abasebenzi. Hallelujah. Sibhizi siyafukuza embusweni wobumnyama, embusweni kaSathane. Angabe siyosebenza embusweni wethu, sisebenze singabapriesti, singabantu abakhulu. So ngicela siphendule ke bazalwane. Ubupriesti bobukhosi. Hallelujah. Basebukhosini. Ithe inkosi thina singumbuso wabapriesti. So singumbuso thina wabapriesti. Exodus. Exodus bani baba? Chapter 19. Yes. Verse 5 and 6. Niphi verse lami? Yes bazalwane. Asivule bazalwane, Exodus chapter 19 from verse 5. Hallelujah. Kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami, ligcine isivumelwano sami, niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe, ngokuba umhlaba wonke ungowami. Verse 6, nibe ngumbuso wabapriesti kimi, nesizwe esingcwele. Yilawo mazwi ozakuwakhuluma kubantwana bakwaIsrayeli. Bazalwane, uma sibuyela kubaba, siyigugu kuye. Kuzo zonke izizwe khona thina siyigugu kubaba. Ake sishiyeke konke lokho sikwenzayo, sibuyele ekhaya. Uthi singumbuso wabapriesti, isizwe sakhe esingcwele. Yikho umuntu omnyama ke, noma yikuphi lapho umuntu omnyama eqhamuka khona, unalento. Uyangizwa mangithi. Umuntu omnyama nje la ihamba khona unalento. Ingoba si-special thina kuNkulunkulu. Hallelujah. Bazalwane, asibuyele eNkulunkulu wethu. Hallelujah. Asiyazi identity yethu. Hayibonge Nkosi. Sisalapho ke bazalwane ku-Israel. Uma ungazazi uzodlala abantu. Uma ungazazi ubani uzodlala abantu. Ubani uzodlala abantu. Babe bekufundisa izinto esingazazi. Thina sinemithetho kaNkulunkulu ophilayo siyi-Israel. Not laws of Newtons. Not laws of Charles Darwin. Thina sinemithetho, laws of our living God. Sesidlalile abantu kakhulu baba, basenza ingcebelebane siyabantu basebukhosini. Basenza ingcebelebane ngenxa yokungazi ukuthi thina singabombuso, bayazibona ukuthi singamakhosi. Ingakho bathi bo kanje abazazi bangobani. Hallelujah bazalwane, sikhuluma ngothando likaKristu bazalwane. Asikhulumi kahle. Asibazondi. Asizondi umuntu. Ngaba sisawenza umyalo wenkosi yethu uJesu.
umyalo wenkosi yethu uJesu uthi thanda uNkosi uNkulunkulu yonke inhliziyo bese ithi thanda umakhelwane njalo ukuzithanda wena. Umyalo wenkosi uJesu nje uthi sithande. Haleluya. Kodwa la sikuzama ukucacisa ukuthi sikhuluma ngeidentity yomuntu omnyama ukuthi ungubani, ungu-Israyeli ongenakho ukuqonda, ongaqondi. Njengamanje abantu abangabaqondi siyaqondisa manje. Lithi izwi likaBaba uNkulunkulu abantu bami bayabhubha ngenxa yokweswela ulwazi. Sibanika lolo lwazi-ke abantu bakithi ukuthi cha singu-Israyeli. Umbuso kaNkulunkulu ngumbuso wethu. Asibona balombuso thina singabombuso wasezulwini. Imfundo yethu imithetho kabani? kaJesu Kristu waseNazaretha. Owavuka Haleluya. Uyinkosi yethu uJesu. Uyinkosi yethu, ungumpristi wethu omkhulu. uMoses wayenjani? Wayemnyama. Haleluya. Ehlala kuphi? eGibhithe. Kubantu abanjani? Abamnyama bazalwane. Ithini uDuteronomy 18? Ngiyakuvusela umprofeti onje, umprofeti onje nawe phakathi kwenu. uMoses wayemnyama, ngizomvusela uprofeti ofana nawe Moses. Haleluya. Ubani umprofeti? uJesu Kristu. Inkosi. Bazalwane simnandi lezi ndaba. Singu-Israyeli. Haleluya. Nkosi yasambulela egcineni. So bazalwane sisalapho ekuthenini ke uIsrayeli ungumuntu omnyama. Haleluya. Amen. uIsrayeli ungumuntu omnyama, uIsrayeli ufuze uNkulunkulu. Izwi lisho njalo bazalwane. Amen. Lithi uNkulunkulu wathi masidala umuntu. Lisiphi le scripture baba bengisibhalile? Ukuthi uNkulunkulu wathi masidala umuntu asifuze. SikuGenesis baba. Sibi scripture sami baba. Verse 20, 26 or 27. Yeah, Genesis 1 verse 26. Bengibhalile nje. Revelation should ngisibhala Revelation 4. Yaba. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. Haleluya. So uma ungumuntu nje wena ungumfanekiso kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu asimufuze, wasidala ukuthi sifane naye. Haleluya. Bese siya ke bazalwane ku Revelation 4 verse 2 kuya ku 3. Isambulo chapter 4 verse 2 kuya 3. Siyobona ke usiyozwa ukuthi uNkulunkulu unjani. Alright, uthi uNkulunkulu kwaGenesis masenze abantu ngomfanekiso wethu. Asenze abantu umuntu, asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Okay. uNkulunkulu wabadala owesilisa wesifazane ngomfanekiso wakhe. Kusho ukuthi thina sifana noNkulunkulu. Kusho ukuthi sesiyobheka ukuthi uNkulunkulu unjani. Bese sibheka ukuthi laba abantu abadaliwe bona banjani. Okay. Sizocheka ke manje chapter 4 verse 2. Yes, Revelation 4. Isambulo. Masinyane ngaba kumoya. Bheka isihlalo sobukhosi sasime ezulwini nohlezi phezulu kwesihlalo sobukhosi. Nohlezi phezulu kwesihlalo sobukhosi. Nohleziyo wayefana netshe lejaspi. Nesardiyu ukubukeka kwakhe. Nothingo lwenkosazana luhaqe isihlalo sobukhosi lufana nesimaragidu ukubukeka kwalo. Haleluya. Right? Okay bazalwane. Lithi izwi wayehlezi ihlalweni sobukhosi. uNkulunkulu loyo. Yeah. Wayefana netshe elibizwa ngothini? Ijaspe. Nohleziyo wayefana netshe lejaspi. Haleluya. Nesardiyu. Bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Uyabusa kuze kube phakade. Ithe inkosi uNkulunkulu masakhe umuntu abe ngumfanekiso wethu. Sekuthiwa manje uhlezi ihlalweni sobukhosi ufana netshe ijaspe nesardiyu. So bazalwane sicela ukuyibuka ke sengumrisa siresearch ke itshe lelo sibuka isitshe lejaspe ukuthi linjani bazalwane. Okay, senzani labazalwane?
Laphana uGenesis 1:27 uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Hallelujah. Right? Baningi abantu namakhalas ahlukene emhlabeni. Hallelujah. Sifuna ukubona uNkulunkulu ophilayo, ubaba wethu osezulwini, umdali wezulu nomhlaba ukuthi yena unjani. NgokweBhayibheli kuthiwa wayefana nani? Netshele jaspi. Yes. Asibukeni itshele jaspi ukuthi linjani. Yabona. Lokho kuzosilidela ekutheni sibone umuntu owadalwayo waba umfaniso kaNkulunkulu ukuthi wayenjani. Ayibonge inkosi. Okay. Itshele jaspe nesadina. Ngiskusho njalo bazalwane. Ayibonge inkosi. Nanti itshele jaspe nesadi anganoma kuyabonakala ba? Kuyabonakala. Yabona. Ukhona nescripture lapho bazalwane. Itshe. Right. Yes. Ngifisa ukunibonisa futhi la livela kahle khona itshe. La livela kahle khona itshe lejaspe nesadiyo. Asibukeni bazalwane itshe. Baba bakhombise kahle itshe. Itshe lejaspi nesadiyo. Uyabona? Elifana nohlezi esihlalweni sobukhosi. Umuntu ohlezi esihlalweni sobukhosi. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Unje. Ayibonge. Lo hlezi esihlalweni sobukhosi kusho ukuthi ubaba uNkulunkulu lo. Hallelujah. uJohane mayimbona lapha ku chapter 4. Nangu bazalwane ijaspi nesadiyo. Hallelujah. Bese ubuka lapha ngasenhlake. Usuyayibonela na ukuthi ke okay ngokomthetho. Hallelujah. Ngokomthetho abantu bonke abakhona emhlabeni umuntu osondelene netshele jaspi. Umuntu onjani? Umuntu onsundu. Njengoba nibona abazalwane. Nabona napa abantu abamsulungu. Bese nithi uJesu wayenjena Jesu. Bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. So bazalwane inkosi ke isivezela le information. Ikhumbula uqala kwayo yonke le ndaba. Ithe inkosi ngiyakuthuma uye esikhaleni uyomela uIsrael uyokhulekela uIsrael ukude noseduzane. Hallelujah bazalwane. Ithe inkosi iyangithuma ukuthi ngiyokhulekela uIsrael okude noseduzane. Inkosi yasingambulela ukuthi ungubani lo Israeli. Lo Israel fanele aphenduke kanjani njengoba sengichazile ukuthi uIsrael uphenduka kuini. Ukuthi uIsrael ungubani. Ukuthi uIsrael akashiye ini bazalwane. uIsrael ushiya konke kwezwe. Uma ungumuntu omnyama unguIsrael ngedini ngokweDNA, unguIsrael ngokwegazi, unguIsrael okhokho bakho oAbraham. Zazi ke kusukela namhlanje siyakunika lelo lwazi inkosi engambulele lona bazalwane. Uma ukhulunywa ngabantwana bakwaIsrael eBhayibhelini lingcwele kukhulunywa ngabantu abamnyama. Kukhulunywa ngomuntu ofana nami nawe. So singa-reject ivangeli, singamreject uJesu Kristu sithi umlungu. Sithi awabelungu, angisho njalo ngoba thina sithi awabelungu. Bazalwane ukholwa uNkulunkulu komuntu omnyama. So asiphendukeke bazalwane. Izithombe lezo othiwe kaJesu zomlungu akusizona ezeqiniso. Zingamanga. Hallelujah. uJesu wayengesiyena umuntu omhlophe. Wayengenazi ino lezinto engenalo ibale limhlophe. uJesu wayemuntu omnyama. Ubuso bakhe bufana noboya bani bezimvu. Inwele zakhe sorry masana. Inwele zakhe zifana noboya bani bezimvu. Banonenwele njalo mayesegugile ikhehla lo muntu abantu abamnyama. Hallelujah. Uboya bakhona ufana noboya obusongelanayo ubungabani bezimvu bazalwane. Siyabonga. So bazalwane inkosi ithe ngomhla ka24 October asiphenduke sonke sicele uxolo kuNkulunkulu wethu ophilayo obusayo emazulwini nasemhlabeni. Asiphenduke sonke Israel okude noIsrael oseduzane. Israel okude uyaphenduka wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi abesedela konke kwalelizwe ngoba uma uthi wena wamukela uJesu mase uqeda uma lapho awuqedile mzalwane. Awuqedile kumele udele konke uthi uMark 9:23 ya 24 uLuke 9:23 yes yes uthi ofuna ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla nemihla angilandele.
Haleluya. Uyazidela. Awugcini ngokuma eminyango uthi ngiyamamukela bese uyazidela bese ushiya konke bazalwane. Ushiya konke lokho okusingcolisayo. Sizophenduka ke ngomhla ka-24 October 2025. Yes, 2025. Sizophenduka, sizolahla konke. Uma ungasindisiwe uzokwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi bese ulahla konke okweza ushiya umsebenzi wamanyala nesithakalo. Ushiya iqole zokulwelizwe, ushiye konke okubi kwaSathane. Bazalwane konke. Yes, konke kulombuso kungumbuso kaSathane. Wena ke shiya konke uphendukele kuJesu Kristu abe inkosi nomsindisi, usebenzele yena yedwa. Usebenze embusweni kaBaba uNkulunkulu bazalwane. Wonke uIsrayeli okude noseduzane. Uma unguIsrayeli osindisiwe, uNkosi uJesu sinika ithuba lokuphenduka bazalwane, isikhathi siphelile. Siphelile. Inkosi yambula lezi zinto ngoba ayifuni ukuzolanda ibandla elingekho. Ifuna uzokulanda ibandla layo bazalwane. Asiphenduke, inkosi ifuna ukusihlambulula sisebenze umsebenzi wayo bese siyagoduka sekhaya. Haleluya. So ke ngiyanxusa Israel omuhle. Yanxusa bazalwane. Asiphendukeni. Mhla 24 sinenkonzo enkulu ingqungquthela ekhaya labafundi kwamaphumulo. Siyaphenduka. Sizoxolisa, sizobuyibula uNkulunkulu. Haleluya. Sizoxolisa siqede sishiye ngoba abantu abaningi baxolisile kaningi bazalwane. Baxolisile kodwa abaphenduki. Abaphenduki. Baxolisa baloke bexolisile nje kodwa akaphenduki. Axolisa umuntu abuyele emsebenzini kaSathane. Haleluya. I-professionalism kaSathane. Abuyele kuma sports, ama-sports akaSathane. Abuyele kuma celebrations. Ama-celebrations wonke asekhalendeni ase-South Africa kaSathane. Nasemhlabeni wonke zonke izinto ezicelebratewa ekaSathane. Haleluya. So ukuphenduka kusho ukuthi uyavuma ukuthi ngonile lento akusiyona kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyayiyeka, ngiyayishiya. Ngiyaphuma nengane zami eqoleni zalelizwe nasemsebenzini alelizwe nakuma-celebration alelizwe. Happy birthday nama-sports. Akekho umzalwane osindisiwe. Okhisimuzi into kaSathane yabezizwe, uNkulunkulu nababezizwe, o-Easter uNkulunkulu babezizwe, o-Mother's Day uNkulunkulu bezizwe, obani o-Valentine's Day, o-New Year's Eve, yonke obani September into look heritage into kaSathane, o-World Cancer, o-World AIDS Day, izinto zonke zobumnyama ekaSathane. Wena nje umntwana kaNkulunkulu ngomhla ka-24 October 2025 ekhaya labafundi kwamaphumulo eKZN eSouth Africa, uzobe uzele ukuthi manje sengiyavuma ukuthi ngizolandela uJesu Kristu yena yedwa impilo yami yonke. So ke uma ngabe ungumuntu omnyama ungasindisiwe usufuna ukubuyela uNkulunkulu ophilayo, umukelekile ngomhla ka-24 uze ekhaya labafundi eDabango kwamaphumulo KZN, uze uthi ngizovuma uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami. Ngizomukela uJesu bese ngidela konke kwalelizwe. Ngithethelelwe izolo ngizalo kabusha ngibesidalwe esisha. Then ngisebenzele umbuso kaNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Then bese kuthi wena ongumuntu omnyama, ongumzalwane osindisiwe, kodwa usafunda imfundo yalelizwe, usasebenza imisebenzi yalelizwe, usacelebrate izinto zalelizwe. Ngomhla ka-24 uzoza ngoba usuthatha isinqumo sokuthi sengidela konke okwalelizwe. Njengomntwana kaNkulunkulu manje ngizosebenzela umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu ugovernment, theocracy, umbuso ozimele obuswa ngemithetho kaNkulunkulu. Masithi theocratic government. So ke manje mawuthi ngomhla 24 ngiyeza kule nkonzo, ngizophenduka ngivume ukuthi inkosi ngonile bese ke ngiyadela konke okwalelizwe. Konke okwalelizwe okungcolisayo. Wena njengomuntu omnyama osindisiwe, unguIsrael onjani oseduzane. Bese ukuthi mawuthi awusiyena umuntu omnyama. Yes. Uma ungesiyena umuntu omnyama. Right? Nawe futhi uma ngabe usindisiwe egameni kaJesu, uborn again, umele ukuthi uzophenduka ngomhla ka-24 October 2025 ukuthi manje sengiyaphuma kwi-world system ngoba wena ungu-Israyeli oseduzane, even if you are not a black person. So you are an Israelite ngokukaJesu Kristu osindisayo. Njengalokhu usindisiwe ungu-Israyeli
kaNkulunkulu. So kumele ukuthi uphenduke udele konke kwalelizwe usebenzele umbuso kaNkulunkulu if ungesiyena umuntu omnyama. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi sichaze kahle sisi. Hallelujah. Bengifisa siquote iscripture lesi sikuGalatia kuMagalatia la esichaza khona ukuthi wonke umuntu osindisiwe ubizwa uyinzalo kaAbraham. Khona la bengibhale khona. Hallelujah. Right. Galatia Ntokoza usikhumbule. Chapter 3. Verse 12. Unas Galatians 3:29. Kwama Galatians Chapter 3 verse 29. All right, verse 29 verse lokugcina bazalwane. Hallelujah. Kepha uma ningabaka Kristu seniyinzalo kaAbrahama nizindlalifa ngokwesithembiso. Hallelujah. Ngesingisi, if you belong to Christ, then you are the descendants of Abraham and will receive what God has promised. Hallelujah. So uma nje uzelwe kabusha usindisiwe, ungumntwana kaNkulunkulu wamukela uJesu wavuma uJesu aba inkosi nomsindisi wempilo yakhe. Hallelujah. Usuyizalwane uyinzalo kaAbrahama, ungumIsrayeli nawe futhi. So ke nomhla ka24 uthi ngikhathele manje ukudlala isystem yalelizwe oba mina sengumntwana kaNkulunkulu. Even if I'm not a black person, but I am an Israelite. I am a descendant of Abraham because of Jesus Christ. So if faith yami, my faith through Jesus Christ ingenza ukuthi nami ngibe sesivumelwano sika-Israel lo wenyama. Hallelujah. A natural Israel. Yes. So ngiba Israeli kamoya. Esivumelwano sika-Israel wenyama. Phela ivumelwano dadewethu zanikezwe uIsrael wenyama. Hallelujah. So Israel wemoya uthola ivumelwano kuIsrael ngoKristu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke bazalwane egameni likaJesu. Sicabanga ukuthi icace kahle. Yes. Ngaphandle ke makusekhona okunye ukuvuka. Into esenza sithi ke asiphenduke thina esibizwa ngokuthi sisindisiwe, sibizwa ngoJesu Kristu. Siyaphendula lithi iBhayibheli lithi izwi lapha yana kuMatthew 7:21-23 lithi akusibo bonke abathi inkosi abayewubona bayongena embusweni kaNkulunkulu kodwa ilabo abenza intando yakhe. Ukuze sipheleleke bazalwane ukuthi asenze intando yakhe yona yodwa. Ayibonga inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. So ke umuthi usindisiwe umntwana kaNkulunkulu kodwa use under world system. Kusho ukuthi akwayenza intando kaJesu Kristu. Noma ungathi uJesu Kristu inkosi yakho akwayenza intando. uJesu usho labo bantu ukuthi ke ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. So ke uze sidle ifa lombuso kaNkulunkulu asitele konke walelizwe. Luka chapter 9 verse 23-26. Siyabonga Nkosi umusa sibusise. Amen. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi yobonana ngomhla ka 24 October.